Yini ebangela ikhanda elibuhlungu lokucindezeleka? Okokuqala, ikhanda elibuhlungu lokucindezeleka kuba uhlobo. Mehem. Bese kuba nzima kakhulu kubantu abanezinkinga ngoba lezi zinhlungu zikhanda zingaphindaphinda, zingabuya njalo. Futhi ngezinye izikhathi, ezimweni ezimbi kakhulu, cishe, uyazi, ikhanda elibuhlungu nsuku zonke. Futhi kanye nobuhlungu bekhanda, baphinde babe nezinye izinkinga ezifana nobuhlungu, abakwazi ukugxila emisebenzini yabo yansuku zonke, emsebenzini, emisebenzini yabo. Uma kungumfundi, akakwazi ukugxila ezifundweni zakhe. Futhi-ke futhi kuphazamisa ikhwalithi yabo yokulala, Futhi-ke, uma umuntu ebuhlungu, lokho kuthinta nobudlelwano bakhe nabangani nomndeni wakhe. Ngakho-ke, uma sibheka konke, lesi sifo siyakhubaza kakhulu impilo yomuntu. Manje, uma ubheka ukuthi yini ebangela izinhlungu zekhanda ezibizwa nge-tension headache, Ngakho inombolo yokuqala, njengoba igama lisho ukushuba, kunjalo ukushuba. Ngakho-ke uma sithi ukushuba, sikhuluma ngokushuba kwengqondo nokushuba komzimba. Ngizoqala ukukhuluma ngengcindezi yengqondo noma ukucindezeleka. Futhi namuhla, uma ngibona iziguli e-OPD, Akuvamile ukuthi umuntu athi, Dokotela, anginakho ukucindezeleka, okusho ukuthi cishe wonke umuntu unokucindezeleka. Lelo cindezelo lingavela emsebenzini, emsebenzini wansuku zonke, ebudlelwaneni nabanye abantu, kwesinye isikhathi kube ukucindezeleka kwezezimali. Lezi yizinhlobo ezahlukene zokucindezeleka abantu abadinga ukubhekana nazo futhi uma zidlulele zingaholela ezinhlungwini zekhanda ezibangelwa ukucindezeleka. Okwesibili, ukucindezeleka komzimba. Ngakho-ke namuhla, amahora okusebenza made, futhi futhi ikakhulukazi imisebenzi ihlezi, ngakho-ke abantu kufanele babheke ama-laptops abo, amaphilisi, izingcingo isikhathi eside, futhi lokho kubeka okuningi, ukucindezeleka nokungezwani emisipha ye-occipital nentamo, futhi lokho kungenye yezimbangela. Okwesithathu, ukungasali kahle ebuthongweni. Bheka, ubuthongo bungenye emaphilisi anamandla kakhulu okuxosha izifo. Ukungasali kahle ebuthongweni kuzoletha izifo eziningi. Ngakho-ke namuhla, abantu abaningi, uyazi, abalali. Njengoba isikhathi esijwayelekile sokulala singamahora ayisikhombisa kuya kwayisishiyagalolunye, sibona abantu belele amahora amane noma amahlanu, futhi ukungasali kahle kungadala izinhlungu zekhanda zokucindezeleka. Enye into ukusebenza ngokweqile, ngoba siyazi abanye ama-CEO adumile ezinhlangano ezinkulu badumisa ukusebenza amahora angu-70 ngesonto. Lokho kungase kube kuhle ezinkampanini, kodwa kumuntu ngamunye, ukusebenza ngokweqile akukuhle. Ukusebenza ngokweqile, okufana namahora ayi-14 noma ayi-13 ngosuku, usuku nosuku, ngokuqinisekile kubeka umthwalo owengeziwe emisipha yemisipha futhi kungabangela ukungezwani kwekhanda. Futhi ekugcineni, indima yokuzivocavoca ngokomzimba. Ngakho-ke ukuzivocavoca okungaba imizuzu engu-300 ngeviki, ukuzivocavoca okulingene kuyadingeka, kuyelulekwa, kodwa abantu abaningi, cishe u-60 noma u-70 abantu abahlangabezani nale mfuneko. Ngakho ukungabi bikho kokuzivocavoca, kungaba ukuzivocavoca kwe-aerobic, njengokuhamba, noma kube ukwelula imisipha noma ukuqinisa imisipha. Uma abantu bengenzi ngokwanele, kungabeka kwandise ingozi yekhanda elibuhlungu. Ngakho-ke, uma sifingqa, uma sifuna ukugwema izinhlungu zekhanda zokucindezeleka, into yokuqala wukuthi lawula amazinga akho okucindezeleka, zama ukuwanciphisa. Lawula umthwalo wakho wokusebenza, zama ukuba nenani elifanele lamahora okusebenza amahora ayisishiyagalombili kuya kwayisishiyagalolunye ngosuku, kanye nekhefu elivamile futhi. Futhi-ke uma usebenza kukhompyutha isikhathi eside, kukhona okuthile okubizwa ngokuthi umthetho we-20, 20, 20, lapho njalo ngemizuzu engu-20, kufanele ubheke okuthile okungamamitha angu-20 cishe imizuzwana engu-20, ukuze kususe ingcindezi entanyeni yakho. Bese kuba khona into ebizwa nge-text neck syndrome, lapho ugcina ubheka iselula yakho kanje isikhathi eside. Futhi kungakwenza kube kubi kakhulu, izinhlungu zekhanda kanye nentamo. Okokugcina, kubalulekile ukubaluleka kokuzivocavoca. Ngakho-ke hlala uzivocavoca njalo, wenze izivocavoco zokwelula intamo nomhlane, futhi ngempela singanciphisa ukuvela kwezinhlungu zekhanda ezidalwa ukucindezeleka.